Ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. We were loved. We were loved by Uma, asikaze singakwazi lokho. We were pushed to our greatest extent at every opportunity. We were supported in every and any dream, idea, had. We were raised by a force. We were raised by a powerhouse. We were raised by uShilo uKithi wathi thina ekhaya uKithi asimbizi ngamagama akhe, asimbizi ngomamkhulu, asimbizi ngogogo, simbiza ngegama. uShilo uKithi wathi ubhlungu. But one thing Uma made sure of benobaba is to, like uAndiso said, is basikhulise, basifundise ukumazi uNkulunkulu. Noma kunje uthi uyawavala amehlo uyathandaza uyazama kungaphumi lutho. Kodwa okubalekile is that we still coming before him, we still kneeling at his altar. Uyazazi inhliziyo zethu. Silimele kakhulu. To say otherwise would be an absolute lie. More than anything, anginakho engifuna ukusho besides to say thank you. It was only 3 months from the day Uma was diagnosed to the day Shia, a very, very short time. But in those 3 months, uthando esesikhonjiswe lona, nothando enimkhombise lona was immense. uShilo futhi uKithi ukuthi nimthandile, nimkhombisile uthando. Namthanda so much that even in this past week esehambile nathi saluzwa lelo thando. Already on Monday, not many hours after everyone heard the news, this memorial service and the funeral was already sorted. Ngifuna ukubonga bonke bodonda. Hey. Silimele kakhulu. Kodwa uShilo futhi uKithi ukuthi uma ubuthanda umndeni wakhe and sonke ekhaya siyathandana. Akukho esuke kwenzeka sangabambana, sangathandana. Ngeke ke siqale manje. Baba. Hey. Siyabonga. Yeah. Kithi selinawe ke manje sis. Lento yokuhamba lokuthi awunaso isibindi. Hayi mina nginaso ke kodwa ke. Hayi isibindi sama wami nginaso ke. Nginaso. Not to that level, cha, ngafiki lapho kodwa hayi nginaso. Hey silimele. Siyazi ukuthi our lives will literally never be the same again. But njengoba ngishilo, the amount of love we have received and we are continuing to receive is so much ukuthi angeke ngisho ukuthi kuvala isikhala, but it is making a big difference. Kuthina sonke. Siyabonga. Siyabonga. Sanibonani molweni ndanamkela ke ezaseTVini ngeSixhosa siyamva ke bethunana uNomalanga wethu esimbiza athi mazi thina ngoNomalanga igama lakhe nguYolanda wakamyeza ke ngumntana ka Sisanele ke Mbukazi o actor ke pha kuSibongile and the Dlamini's
So bethuna naye ke uqinile kodwa nje uyabulela wonke umuntu obanikeze isupport ngandlela zonke. Akazi noma makathini kodwa nje lokho ethe siyabonga. Siyabonga uba mention amanye ke one by one. Uthi kusukela umama wakhe wagula kukhona abantu okobe benabo bamkhombise uthando futhi abasalubona nangoku angekayobekwa kwindlu yakhe yokugqibela. So akanamazwi amaninzi bethunana uyabulela nje one way. Uthi ke unesibindi yena kakhulu. Isibindi anaso sesiyasigama makhe ke xa echaza ke uthi kodwa akakafiki kulaa level. Loo nto ke ithi kusekukhulu ke esimasukulindele kuYolanda ongunomalanga wethu. Shuthi usaya kude kakhulu. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.